Angithokoze basakazi ukubengelelana ekuseni endaweni yesilo. Angiqale ngokukhuleka komdala indlulana uthi yamakhosi uthi wena wendlovu bayethe. So kahle ngicela ukuthi bayethe ngoba ngisho ngoba ngisenkantolo yeNgonyama. Okwenzeka lapha basakazi namhlanje kwanobamba la. Kulowa nyaka 2024 kubulawe iso lesilo uMbuyisa. Ubukhosi ke noma induna zakwaNtombela zazikhipha ngesankatho kuleya nkantolo yeNgonyama. Ufuna ukugcizelela lapho. Khuluma ngenkantolo yeNgonyama ekwaGoje. Ngomyalelo weNgonyama ekhothene nekhona ukuthi ayifuni ichitheke igazi la, azange sibuyisele sahlonipha sabuya siza la esigodlweni. Sesigodlweni njoba sila. Sithele singazelele lutho nonyaka. Kwafika iqembu lika-ANC lasifika hleli phansi kweyihlahla, sisebenzela phansi kweyihlahla umsebenzi kahulumeni nomsebenzi wesilo ney'nduna zesilo. Kokuqala kwenziwa u-ANC wavela jikisa imoto wayothatha iy'tulo ey'ngamashumi 30 ney'tulo ey'nhlanu ngoba bafica sihlezi ey'tinini nasemaplangweni singenakho kokuhlala. Babuye bathi ngeke umkhandlu weNgonyama bekhona bona bewu-ANC uhlale ngaleya ndlela esihlezi ngayo esigodlweni. Bazosakhela inkantolo njengoba iqaliwe njengoba niyibona nje basakazi. Inkantolo yeNgonyama eyakhiwe ngifuna njalo kahle ngoba sekukhona ukuthi yakhiwe uKhokha. Umthintile manager waKhokha ethintwa inkosi yakwaNtombela ethi akayimise lento yeNgonyama. Namhlanje ke silale sizwi abakwaNtombela bathi bazomisa lesakhiwo seNgonyama, lesakhiwo siyabayeka lesakhiwo abasifuni. Ngenhlanhla yethu ke besivele sizosebenza namhlanje njengoba nibona bephethe ucelembe befake hayi ngoba bebezovimba ubukhosi bakwaNtombela lobukhulu nobesatshwala kakhulu. Cha, besingezile bekuzosetshenzwa nje la njengoba kusetshenzwa nje namanje. Uthi ukhona uyayihlonipha iNgonyama ngoba nathi wasibonga wathi ngoba azange sibuyisele uzosakhela inkantolo. Ayakhiwe uhulumeni, yakhiwe u-ANC kuzoyahle umsakazi lokho. Yakhiwe u-ANC umhlonishwa we-MEC uNomagugu. uNomagugu Simelane ngisho kahle impela kade ngamjwayele sengimjwayele manje ngoba uhlonipha iNgonyama. Ngicela uma uthi bathi bazomasha namhlanje abakwaNtombela bathi bathunywe inkosi uNtombela angazi ukuthi uvuka hayi inkosi uNtombela ngisho kahle mangithi ngithithwa igama ngoba angilazi. Bathi bathunywe inkosi yabo ukuthi abazobhikiza lesakhiwo seNgonyama. Ngimtshelile ukuthi abeze kungathiwa kodwa besihlaselile ngoba sibahloniphile lapha basibiza ngeginqaphuvi azange sisho lutho. Hayi ngoba sibesaba sesaba igama leNgonyama. Kunela lapho kwaWodlweni namhlanje sisiphatheke kabi ngoba besifisa bafike sibachazele ukuthi kade ngiseNgonyameni nomkhandlu wakwaNobamba ngomsombuluko loya olandelo wayizolo. Yathi iNgonyama ngomlomo wayo iyabonga kakhulu ku-ANC uba amxazulule inkinga yakwaNobamba ngoba ubesenkingeni engazi ukuthi sizohlala phansi kweyihlahla kuze kube nini. Yathi iNgonyama ngakuveza ukuthi sekhona amahlebezi ngoba yona inkosi uNtombela wathi uMusa uphezulu wathi ufanelwa umanager uKP wakwaButhekezi waKhokha wathi akasimise lesakhiwo. Kusho inkosi yakwaNtombela igakamise lesakhiwo umanager. Yathi imanager ngikwazi ukusimisa isakhiwo ngoba ngisazi ushenga ukuthi usithathephi. Yathi wathi ayakhiwe uKhokha. Kunamahlebezi ukuthi ubukhosi bakwaNtombela okumkhulu kanjalo nakho kade bewulikhwazi laba bantu izolo.
ubula umbuyisa bewulukhwazi kwasathi satshala umbuyisa bavuka sebe unobamba asikwazi konke lokuthi kusho ukuthini ayingenhlanhla ke asibaficanga la kade belapha kwawedlule bebehlangene khona bethi beza la hawu sesiphatheke kaboba safika Nkosi yami sibachazela ukuthi ingonyama ithe ngisho inkosi uNtombela imbala uma inenkinga beze inkosi yakwaNtombela bangasondeli kule nkantolo sebonga ke mase sebehloniphile lokho babuyele emuva kodwa manje ngiyabakhulula ngithi ingonyama ibalindele abaye bophikisa ingonyama baphikisana nengonyama into abayenzayo baphikisana nengonyama angifuni ukuhloniza lokho baphikisana nengonyama nje abasafika ngayo kade sina amaphoyisa njengamanje bengamavena amathathu ngophela bahambe bayobika kuwo amaphoyisa ukuthi namhla kunamuhle awunathi befuna ubona unamhla ke kunamhla ke sathi nezingane zethu zosilanda ngamahlahla la soyifela thina ingonyama ilokho msakazi anguphendule nje ngokuqondile angakafi mina futhi angakazi ukufa futhi ngeke ngibule abantu abangakholwa mina ngikhonza unyazi kwabangazi ngaso nje enqoko omdala hayi unyazi uzoqeda lento kanoba angikuphendule nje ngokuqondile akazi bebikho inkosi la kanoba inkosi kwanobamba isilo njengenkosana kaZulu isilo la kunamadlinza amakhosi angaphezulu kweshumi la akazi bebikho inkosi futhi ngeke ibe khona uyabona njengoba ngikhuluma mina ngokutheleza yiso lesilo eqokwe indlu yami ithi amakhosi kodwa madoda wazala bhejani phuma isiqini kade ngingalonde ngakalathi hawu madoda washiya nento enhle njengoba ngoba 8 mina ngilandela uMG Mbuyisa obeyiso lesilo uMG Mbuyisa elandela uShenge umfana Nkonkela umfana Nkonkela elandela umntwana waseNdlunkulu lapha umntwana uClement elandela iso lesilo uNtanzi elandela uNqakela kwaSibiya elandela uZungu Masimba elandela uMasimba wakwaButhelezi manje kula mahlesilo sengoba leli lokhu kwathi inhlo ingonyama ibekiso lesilo la kwanobaba ngongafuni ukukhuluma ishilo futhi ingonyama ukuthi isazoyibuka le nkantolo yayo abayikhwagira abakwaNtombela ukuthi izokwenza ngoba isayidinga ungilibele kusho ukuthi ibisingicela ukuthi angibuye nomkhandlu simakhele indlu afuna ufika lale kuyo avuke ekseni esezovula inkantolo yayo amagama kade ephuma kwindlu lami ithi amakhosi ngumsombuluko iphinde ngaphaphatha kwa-ANC bathi-ke basesemhlawuni ngoba ngenawo amandla nalezi nduna enginazo besisabhizi ngekala ngonyaka ophelile ngo-August 6 wathi ukhosi uyaqeda lobubeso lesilo uphakamso obakwaNtombela asikufihlile lokho siyeqaleni ngomhla ka-9 kuSeptember eMaritzburg High Court nabo simangalele uhulumeni lo umhlonishwa uNtuli ukhosi bakwaNtombela nenduna zakwaNtombela sobe sibhekene nazo ngomhla ka-9 kuSeptember ebese umhlaba ulazi iqiniso njengoba ngisho nje namanje ukuthi sila ngeqiniso lokuthi la kukwanobaba lapha ngazansi umfula mkhulu asisho ukuthi impembeni thina sithi umfula mkhulu ngoba sihlonipha umntwana waseNdlunkulu okwakumpembeni igama lakhe angibonga msakazi manibonga nami njengoba ngithi siyakhala besithi bazofika ngabe nibaficile kodwa phela bafihlile ubukhosi bakwaNtombela futhi ekuseni sibonile ikhumbi bisuke babana umkhulu kanjalo sehlala kuleli zwe lesilo ebisuke esupport ubukhosi bakwaNtombela yafika ngene emzini wakwaSikhakhane wenduna uSikhakhane ngalya omakhelwane wami okade kwenzeka kuseni namhlanje kodwa sisagcinile ukuphepha angeke sibahlasele kodwa sifuna bazosifaka umnesweni hayi lokho ngeke nguhlonise ke lokho impela ke ngeke basikhiphe ekhaya baphinde bazosikhipha endlini ngoba sesendlini ke manje isigodlweni ngeke sikuhlonise ke lokho bosilanda la esibazalayo
ngamahlahla sibositshale emzini wobaba njengoba impela sidlala abanye abafana nje bafana futhi ngiyabe ndlula nje futhi nangokugana mina ngikhanyile bana bamabafana Usu, babe ngaphi, babe hapa, sinasihapa, wahlangana hapa, wafuna umuntu bahamba